Lucky. Lucky noma lucky. Inhlahla ukubona mina. Nokuvuka kwazi nje ukuthi usalalela iphimbo lami ekuseni. Nokuhlala wazi ukuthi ngisakhona ngisaphila inhlahla leyo. Bonga kumdali. Thi lucky, inhlahla lucky. Lucky umuntu wesifazane ozifikela yena qathatha endodeni. Balekile lo muntu lo uyazazi izinto ezi-wrong ne-right endlini yenu noma emzini wenu. Balekile umuntu wesifazane oyifikela yena. Plus 1,000 money in lucky. Siyakhuluma nge-lucky lapho. Ithatha umngani nomali ngiyakupha ngiyabonga ukuba umngani wami o-right noma ungihleba nje. Lapho uyiphiwe u-best friend wakho mfethu lucky. Lucky inhlahla ukushelwa umuntu wakelinye izwe. Akisho nina bosisi bethu ukuthi vumani ukushelwa ama-foreigner no my friend lapha ey'tolo. Kodwa nje just ize lakho kusho ukuthi ungashelwa ngisho abelungu phesheya. Yo, that's fun kiyo yomjolo. Hayi. Yabona nje mayikujolela yenza sure ukuthi kumele ikude ngaleyo langa. Ngoba ulokhu ufuna ukulwa nayo kumele ikude. Yes. Wenzani babe love? Kumele ngichazeke manje futhi ngiyagorobha kade ngiqeda ukushanela ngawasha izitsha sengizoceda igceke manje ngiqede lapho futhi ngiyowasha ngineke iy'ngubo kulayini ngisuke lapho ngihambe ngiyotheza ngizobasa wamthiwa odlule ngapha. Kumele ngiqale ngithole imoto yokuthi ngikhulume naye qale ngiyipretendise. No ayikho nje papayini ngizongithosa la. Babe ngisacela ukukubona. Sekumele ngisukumele manje ngibheke ibhulukwe engizothunguze ngiyombona. Nakhona ngisazokhumula ngikhumule netrank elokhu ngayiqanga le yanyanga edlule. Ngisawuboleka iskipa mfethu kusiyacabanga. Kusiyama mfethu nakhona kumele ngicele Hola, banjani? Ngithona dolo idlamanzelisha mazibo. I-ICU i-brand yakhona bafethu isakhona namanje. Wena click mina lapha ku-inbox ukhulume nami usho ukuthi ufuna into kanjani. Hola, ICU le fethu, ICU no uyabona nje. T-shirt lishanga ama-eyes awu-2. ICU kufana ulale ICU straight. So wena thola mina ku-inbox ngowakho. Uthi washa. Wenzani lo? Uyitshela ngimbona kade ngiyambona. ICU mfethu i-brand le ICU yamehla u2. So mfethu umuntu oyidingayo ngaxhumana nami inbox lapha. Vele utshela ukuthi awumbona. Washa, cabanga ukuthi asikubonanga usithakathi. Cabanga ukuthi asikubonanga usibuka futhi cabanga ukuthi asikubonanga uhleba. Na ICU mfethu wena khuluma nami nje i-jacket, i-cap, i-skipa, i-vest